Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for your love and support. I appreciate you. So kunodaba ke liya trenda uMayeni, uLaconco, uMakhumalo. Kodwa kakhulukazi uMakhumalo noLaconco babonakalile kwi-RHOD abazwani. uLaconco uthe uMakhumalo asi umngani wakhe, so umngani wakhe uMayeni. Into eyenzakalile uLaconco mayekhuluma ngoMakhumalo, indlela akhuluma ngayo inokum-undermine phakathi. Mina-ke ngiyasazi isiZulu, ngiyakwazi ukubona umuntu okhuluma ngomuntu ngoba emdelela, ephinde futhi ekhulume ngomuntu ukuze ebukeke kabi. Mawubuka leya phathi uLaconco mayekhuluma noLondi London, kahle kahle ubenza nje ihlaya ngoMakhumalo, waphinde futhi wathi uyasineka. Ngimngaka ngisho ingane ina-5, nina-6, nina-7, nje ingane under 10 angeke ngisho ukuthi iyasineka, ngoba leyo nto ayizwakali kahle. Ukweyisa ukuthi umuntu uyasineka awukusho kahle kumuntu. Ngaphandle-ke mawukhuluma nomngani wakho uyabo ukuthi umngani wakho senijwayelene kakhulu, ngisho noma yimaphi amagama uyasebenzisa ukuthi-ke uyasineka, uyisilima, unesidina, akunakeki ngoba udlala nomngani wakho. Kumuntu othi awusiyi umngani wakhe mase uzosebenzisa igama lokusineka, usuke umxhaphaza kahle kahle. Enye-ke into mina ngibona ngathi nje ubhuli usisi ukuthi unamahlaya, nabantu-ke bathanda amatemu akhe namahlaya, mase bengayinaki le phathi yakhe ukuthi unaleyo nto leyo ukuthi nje ngiyayichaza kanjani. Yabo khona umuntu ozaziyo ukuthi nje uyena phakathi kwabantu, kodwa futhi ebuye ekhohlise ezenze umuntu okwazi uku-accommodate abantu, aphinde futhi abe selective. If ezobeka indaba eyenzeke years back, athi-ke isona sizathu sokuthi a-reacte ngale ndlela le a-reacte ngayo, so ngizothi lento yakhe-ke noMayeni ukuthi bangabangani shuthi iyiqiniso. Why ngisho njalo? Because uMakhumalo uke wathi kuThando Nes'thembu uMayeni holds grudges. Waphinde wathi wabamsele uMayeni uney'nkinga ey'ningi. Uma futhi-ke makuziwanga kuMakhumalo kunento nakuMayeni i-behavior ecishe ifane nale ya nonkanyiso, ukuthi unokumbukela phansi, noma phela engekeze ekusho ekukhulume kakhulu, kodwa uyabona ngizothini, uyabona i-reaction kaMayeni kuMakhumalo ukuthi ya kunjalo. Wakhuluma futhi uMakhumalo, I think before umshado kaMayeni, ethi ubamba izinto ukuthi ma ukhuluma naye ethi yazi wena unje and akazi ukuba naye ipeace. Mase sibuyela kumngani wakhe uLaconco ukhuluma ngezinto ezenzeke years back, singasho phela ukuthi akangayikhulumi ngalezo zinto ngoba phela isitori sakhe ukhuluma ngalezo zinto ukuze asho ukuthi akamzwisisi because kwenzeka ukuthi, and then siphinde futhi sibuye sizoshayela uLaconco ngihlongo sithi, oh shame, what a powerful woman, what this and that. No, akakwazi ukukhuluma and ubhuli. Ngabona nangale day kwaba khona i-misunderstanding between u-Annie noLaconco. U-Ayanda ebasho kubuza ukuthi nisova kanjani inkinga man behavior kanje. Usisi wathi-ke angazi wathi my emotional intelligence is too high. Into enjalo uyabona ukuthi uzothi kumuntu ngihlakaniphe kakhulu, like masinokungaboni ngento kahle isho ukuthi okay le ngizwe kanje wena uyizwe kanje. Ungabeki indaba yokuthi wena what's the word, sengikhohliwe, wena you are above everyone, like uzibeka as umuntu that is always correct, uzibeka as umuntu that is always right. Umuntu onjalo umuntu onenkinga, because umuntu onespace esincane sokufunda, umuntu vele osefana nani
ozenza i-dictionary, owazi ukuthi I know everything, yabo. Mase kuthi makuziwa kuyena ebe nokuthi if among people abantu bazo-receive kuyena yena aka-receive, kanti there is a lot of correcting that you have to do kuwena ngaphakathi so that abantu bengazukubona bethi hey, because abantu bayabona. Ungaba namahlaya ukuthi sihleke abantu, but people can read things between lawo mahlaya. Abantu bayakwazi ukubona ukuthi no, yabo nje leyo ukuthi athathe into eyenzeke kuleya minyaka azoyibeka njengesizathu sokuthi abazwani manje, ayenzi sense. But-ke okunye-ke khona umuntu ozongilungisa ethi no, they are making money. Yes, they are making money, sweetheart, and we are making comments based kwizinto abazenzayo kule reality show. Ngaphandle-ke kwempilo yabo kwangaphandle sisuke sesi-eda nje, sesi-assume, sesiqamba namanga. But le esikhomenta kuyona esiyibonayo ile i-TV esibonise yona, i-show esibonise yona, nale abayidecide ukuthi bazoyenza, because i-choice yakhe nobani ukuthi uzokwenza i-story esikanje. So if you are bringing drama, abantu nabo bazokutheka ngaleyo ndlela. So if you are being humble, nabantu nabo bazobona ukuthi you're humble. Kodwa phela kuthiwa-ke kuyakhokhwa-ke kulama show, so kuyakhawunta ukuthi unomsindo, dramatic, you are wild, unjani, you are spicy. But-ke thina as viewers, into esihlabayo ilesibonile. The same way masibuka your favorite TV show oSkim Sam nani sizoba pressure sithi they are tackling izinto ezenzeka empilweni zethu, our daily life experiences and life experiences. Why sisho njalo? It's because leyo nto siyibonile kwi-story icover leyo part. Same way with the housewives, we understand ukuthi they have a life off camera, but what the camera is showing ila sokomenta khona. Apart from that, akekho umuntu ozonda omunye. We are all grown ups, siyabuka lezi zinto because we are bored sometimes. Iyona nto nawo ozwa abantu bekhuluma ngayo masuthi let me check what is happening, kanjalo. But-ke ayikho into yokuthi shame, I don't like ubani nobani. Ayikho into ethola ngokungathanda abantu ongabazi nokungathandi abantu nje esikaleni awutholi lutho. So oh my god, this video was about Makhumalo and Mayeni. So kuyabonakala ukuthi ikhona into engekho kahle hle between uMayeni noMakhumalo. Maybe ukuthi uMakhumalo ulandela uMayeni and uMayeni waphuma ngoba engasifuni isithembu, wabuya kwathi futhi noma esebuyile kwaphinde wazongena omunye emva kwakhe asazi, because mabekhuluma bahlale nje kugejane. Nomsile kwazi wathi uMayeni uneyinkinga eziningi, enye inkinga yakhe ukuthi ukwisithembu, enye futhi inkinga ukuthi akasiye uwife number 1. But umsele ngesikhathi esho lokho kimina ngaba ne-feeling ukuthi ubaba umsele kufunda ama-comments abantu, because into ehlezi ishiwo abantu leyo kakhulu kuma-pages lawa akhuluma ngothando nesithembu. Kodwa futhi-ke mawulandela ishow bekukaningi uMayeni ehlezi esikhumbuza ukuthi kwakuyibona bobabili, angazi kwase kuba njani, kancane kwakuyibona bobabili, angazi kwase kuba njani. Angikho right-ke, ngiyaforce ukukhuluma, ngine-flu, angazi ukuthi ngizozwakala kanjani, but ongangisiza ngakho, subscribe. Thank you so much for love and support. I appreciate you. Bye bye.